Siyakhuleka-ke siyathokoza kunina benkashana yamenzi eyaphuza umlaza ngameva. Siyabingelela nikhona emagumbini amanomhlaba enhla nasenzansi eningizimu nemaphakathi, empumalanga nasentshonalanga. Lo phambi kwenu umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali, elincane ngeminyaka elidala ngemisebenzi. Siyabingelela-ke nonke enithakamele lo mbukiso weNdalo Media and Podcasting. Bantwana bethonga, njeba-ke nizokhumbula kwividiyo yethu yokugcina ukuthi besiqala i-segment lesikhuluma khona ngomnono. Namhlanje-ke i-topic yethu sisaphezu kwawo umnono, kepha sizoke sithi nje ukuyi-stretcher further, sibone ukuthi yini enye umkhulu azonambulela yona. Kulabo abasanda kusijoyina, thank you very much ngokuthatha isikhathi senu, idatha lenu ninikele ngalo kwindalo Media and Podcasting. Kusho okukhulu lokho kwi-team yethu sonke siyindalo Media and Podcasting. Kulaba-ke asebebe nathi isikhathi eside, hawu siyabonga, siyancuncuzwa bantwana bethonga, niyenza kufudumale kuyo le ngosi esikuyona. Siyabonga, siyancuncuzwa, niqhubeke futhi ningaphezi, nikhumbule ukuthi siyakhomenta, siyalike, siyashare yonke i-content ekhishwayo la umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye. Bantwana bethonga, sisiyakubona umnono, umnono ujulile, njengoba ngike ngasho kwividiyo edlulile ukuthi awukho umoya ojulile nomoya owuchuku njengaloliya. Mhlampe nje just a quick recap. Nizokhumbula kwividiyo yethu yokugcina ukuthi ngeke ngakubalula ukuthi umnono, inkinga yawo enkulu iqala ngesikhathi umuntu wakhona sekufanele ahambe ayofuna usizo. La ifika afune khona usizo, ngalolu gazi abahamba nalo, ngalokusuleka abahamba nako, okubenza bathi ngisho bebadala uthola ukuthi ngathi ingane encane basulekile, bahle bayathandeka. Leyo nto iphinde ibe yichilo kubona, ngoba abantu babefika esigodlweni befika kugobela othize, labo ogobela-ke ababuye babe nezinto nje ey'bheke eceleni ongayiqondi. Bafike babone intombi, uma ngabe ugobela lokho umuntu wesilisa abone intombi kule ngane efikayo ehamba nomnono kakhulu. Mangabe ugobela kowesifazane afike abone i-boyfriend, uma kufika umuntu wesilisa owengamelwe ile mimoya yamanono. Ngakuveza-ke bantwana bethonga ukuthi inkinga yabo enkulu ileyo uma ngabe kuziwa ngakwezokwelapha. Kodwa nje in general abantu abangathatheki serious kakhulu, kangangoba yena ukakhuluma into emhluphayo ivesane inyatheleke. Umnono lo inyathelwa yini na? Ingoba lento ikubona egazini yobungane, yobuncane, yokuba naive. Abantu bakuthatha njengomuntu nje ongazilutho uma ngabe wengamele kakhulu ile mnono. Leyo nto iyayiba affect emsebenzini, mhlampe indlela abaphatheka ngayo, kodwa bona bayadiliva emsebenzini kakhulu futhi. Kodwa inkinga yabo iqala ekuthenini ama-colleagues anokuba kunezinto ama-colleagues athi mangabe babuka bazibone zingabafanele bona labantu abanomnono, bazibone zifanele bona. So njengengane ziningi izinto oke uzicashisele ingane noma uyiphuce ingane ngesizathu sokuthini uzobuye uyinikeze, noma mhlawumbe ayikudeserve lokhu, mhlawumbe lokhu kuzomlimaza, hayi lokhu cha, uyabo, uyadecidelwa ngisho esekhulile umuntu onomnono, ngisho kwi-relationship. I-communication kuleyo relationship ihambe ibe more of a one-sided thing. Ngobani? Kukhona abakuthathela iy'nqumo wena ngoba udlala lo moya womnono. Kube lula nje ukuthi abantu benze izinto kuwena without proper consultation. Into nje ehlukumeza umuntu onomnono yilezo zimo ey'njalo empilweni. Mhlawumbe mase siqhubeka nawo umnono. Akupheleli-ke lapho bantwana bethonga masikhuluma ngomuntu ongamelwe umnono, ikakhulukazi labo bantu njengoba kwenzeke ey'nganeni. Iy'ngane zijwayele ukufika nani nezinto ezama-gift, ezama-surprise kuzona. Uyabo, nabo-ke impilo yabo ekukhuleni kwabo abantu ababa nenhlanhla, abantu ababa nale nhlanhla le efika eyi-surprise, efika nje esikhaleni. Uyabo, umnono-ke loyo
onjalo. Njengoba nje kwenzeka ey'nganeni ukuthi uma ngabe uzovakasha kini, uyaye ucabange ukuthi konje kuney'ngane ey'ngaka ekhaya, ebese uthenga ongcamngce, izinto ezimnandi, ufike uthi surprise, zijabule. So, nomuntu owengamelwe amanono, impilo yakhe izoba nalezi y'gaba lezi la enzakalelwa khona inhlanhla enkulu. Inhlanhla nje enkulu. Umnono-ke loyo. Inhlanhla ongaze uyifanise engathithi inhlanhla entshontshayo komunye umuntu, kanti cha, inhlanhla nje elethwa kuyena. Umuntu onomnono ngampela obhidlangile, siyafika nje isigaba empilweni yakhe la evesane khona aphiwe nje imoto umuntu othize, amuphe nje imoto. Isikhathi esiningi kusuke kubhidlange amanono lapho. Bayazithanda izinto ezifika nje iy'nhlanhla lezi ey'qhamuka nje zingalindelekile. Umuntu onomnono uyaphiwa imali eyisamba nje, imali ephathekayo. Bamuphe nje iy'nhlanhla zabo ziba nkulu, zibe nkulu. Njengoba ngisho ukuthi ungaze uzwe ukuthi wena inhlanhla entshontshe somewhere, kanti lutho. Into nje erana kuma-veins akhe. Unaleli gazi lengane, unaloku kuthandeka kwengane, unalobu busulwa bengane obenza ukuthi enene abantu abafisa ukupha bamcabange kuqala. Umoya wamanono-ke loyo. Umoya wamanono-ke loyo. Lo moya lona unobuhle babo, unobubi bawo, njengoba umkhulu elokhu ekwambula nje okunye. Kodwa kuney'gaba impela la okuhlukumeza khona lo moya, ikakhulukazi uma ngabe sikhuluma ngokuthi awuyena umuntu othatheka serious ey'ntweni ey'ningi, uyabo? Uhlale ube naloku kungalaleleki. Bakuthathe nje abantu, bakuthathe light nje, uyabo? Bangakuthathi notice nje futhi kwesinye isikhathi, ube umuntu ozibekile. Umnono-ke loyo. Loyo muntu usuke enomnono. But bayathandeka labo bantu isikhathi esiningi. Bayathandeka nje kalula, kalula. Le efika khona, ufike nje umfice sengungwe abantu, uyabo? Bemu-appreciate-a. Njengoba ukubona uma kukhona ingane encane ekhaya, nonke nomndeni kulezo y'nsuku nijwayele ukuthi nizombungaza lo mntwana ngesikhathi esithize, ninqakisane ngaye, nishintshane ngaye ezandleni, asuke kule zandla aye kwezalo, asuke ezandleni zalo aye kwezalo, asuke nabo-ke abantu abanemnono-ke ngisho sebekhulile, banaleyo nto uma befika endaweni entsha yokuthandeka. Bakwazi ukuba yi-bond ehlanganisa ngisho abantu akade bengahoshelani ngokomoya. Abantu abanomnono-ke la, umnono ojulile. Njengoba ukubona emndenini ukuthi mhlampe kukhona abangaboni ngasolinye, kodwa uma kuzoba khona ingane encane, iyabahlanganisa ngobumnene nangobumsulwa bayo. Nabo-ke abangamelwe umoya womnono, bake baba abantu abanjalo ekukhuleni kwabo, ngisho sebeqinile impela sebekhulile, baba abantu abanjani? Abathi le befika khona, abantu babhuze, basondele kubona. Umoya womnono-ke futhi mhlawumbe into ekufanele siyibalule, kaningi-ke wona uphahliwe-ke. Loyo-ke nje uyisiqiniseko, uphahliwe ngampela, awufani neminye imimoya ekwazi ukuhamba ichume nje ibe yodwa. Kujwayele ibe umoya otholakala kwimimoya eminingi eyengamele umuntu, eyakha mhlampe lesingayibiza nge-spiritual persona somuntu. Uyabakhona-ke ngobani? Ujwayele ukuphahlwa imimoya
imimoya emidala, imimoya yasendulo. Uma ngabe nje kaningi mawuzozwa umuntu kuwumuntu ngampela who is spiritually gifted, who is well endowed ngezinto zakamoya, uzothola ukuthi lo moya wakhe womnono uhambisana nemimoya ebuye ibe nobukhosi phakathi. Kaningi ubukhosi buncela kakhulu la ebunonweni. Njengoba sibazi ubukhosi ukuthi baziwa njengento emsulwa emnene, ewumoya wemvelo ojulile. Kodwa noma iwumoya wemvelo ojulile njalo, ifuna into e-clean, ehlanzekile, ehlambulukile. Umnono-ke ofika naleyo nhlambuluko naloko kugezeka, nalobo bumsulwa, nobungcwele, nobumnene, umoya womnono-ke loyo. Kaningi nje umuntu mezoba nomnono othe ukuchuma, akhona amakhosi azovuka phakathi kuyena ngokuhamba kwesikhathi. Ukhona umoya wobukhosi ozoba khona wengamele ugade lezi iy'ngane ezingaka. Kungani na umoya wamakhosi ujwayele ukuchuma kakhulu emntwini onamanono? Angithi phela nasebukhosini, ebukhosini bezinto kuyakholelwa ekutheni into baqale ukuyigruma isancane, bakhule nayo ukuze ikwazi ukufitha lobu bukhosi obusuke kufuneka bugcineke ey'ntweni zakamoya. So, uma ngabe unamanono-ke achumile, umoya wamakhosi uzoqhamuka kuwena cause ubona i-opportunity yokuthi uziqalele into from scratch, ikhule leyo nto ize ibe yile nto le efunwa uwena. Alubi-ke lula-ke uhambo lomuntu ozothwasa enomnono ohamba phambili. Njengoba ngike ngasho ngathi inkinga yokuqala nje abhekana nayo ileyo yokushelwa ey'godlweni. Nakhona ekuthwasisweni kwakhe loyo muntu, kaningi baba namaphupho athanda ukuthi abadide kakhulu bona, ngoba namaphupho abuye akhulume asebenzisa i-language yabo ubunono, yabo ubungane nokudlala. Izinto ey'ningi kubona eziyimfundiso ziyaye y'fike ikakhulukazi ngesikhathi zifike sakudlala. Into abangajwayele ukuyinaka abantu abanamanono ileyo ukuthi bona whilst omkhulu ugwabini abangamelwe nje eminye imimoya ekhulile, bafunde ngamaphupho, babambe izinto ey'ningi ngamaphupho. Umuntu womnono, it's different with them because bona iy'mfundiso nokukhalima kwabo kwezakamoya kuqhamuka kuma-context okudlala. Even uhlobo lamaphupho abaliphuphayo, uma ngabe bezoxoxela umuntu iphupho, umuntu who is not in tune nalento yokuhlaziya amaphupho, limchitha limqede iphupho eliqhamuka namanono, ngoba liqhamuka njalo iphupho elihambisana nama-celebrations athize. Umuntu nje onomnono kakhulu unokuphupha izinto ezokudlala, ezoku-celebrate-a, ezokubungaza izinto ezithize. Omunye umuntu angagcina elithatha sakudlala lelo phupho athi hhayi nje iphupho nje, kushuthi uzijabulele. Kanti kukhona inkulumo ejulile esuke idluliswa kuleso sigaba. So, bawuhlobo lamathwasa oluba complex and sophisticated. Ngaleso sizathu sokuthi iy'nto zabo zifika in a joyful manner, in a joyful context. Umoya wabo uphakama kakhulu ngesikhathi kungathithi bona ba-relax-ile nje bazozirelaksela, bazenzela kuningi-ke abakufundayo, bafunda izinto ey'ningi ngokomthetho. Kodwa manje abanye bagcina bengakufundanga lokho okuningi ekufanele bakufunde, ngobani? Basuke bay'tshela ukuthi hhayi vele isikhathi sami sokuthi ngirileksi lesi, so angirileksi.
Kanti yena njengomuntu owengamelwe amanono, iminono, le ebhikisha efunda kakhulu, ejabula kakhulu uma ngabe ukwi-playful environment, playful context, ila ifike ibhidlange khona, iphakame khona, ikwambulela izinto ezithize, ikufundise izinto ezithize, kodwa uzifunde nje isiphithiphithi sokudlala. Into-ke eyenza ukuthi lowo moya kube umoya o-tricky kakhulu. Kwesinye isikhathi kuyaye kuhambe isikhathi eside, uthole ukuthi lowo moya azigcineleki iy'mfanelo zawo ngoba abantu abaningi abawurigadi as umoya ozimele. Ebese-ke izinto zakho zidamane ziphenduke. Kunemimoya yamakhosi ongeke uze uyamukeliswe kahle uma ngabe umnono wakho ungalungisekile. Ungahamba impumalanga, uhambe ilokhunjana, intshonalanga, uhambe iningizimu nemaphakathi. Uma ngabe ungakamtholi lo mlaphi ozokwathi no man, lobu bukhosi ohamba uthi uyabulungisa wena, nayi into ekubhlockile, umnono. So ijulile-ke le mimoya, ijule kakhulu le mimoya yamanono bantwana bethonga. So kubalulekile ukuthi sikhule kuyona, sifundisane, sambulelane njengoba umkhulu enza nje ngama-episode nangamavidiyo akhe. Ukuthi ngifuna sivule amehlo, siyifunde lento, siyiphathise okuy'khali zamantungwa ngoba ngisho nesizukulwane sethu kuyofanele siklabule kuwona lamavidiyo ukuze impilo yabo ikwazi ukuthi ibe njani, ibe ngcono kuneyethu. So umoya womnono-ke loyo bantwana bethonga. Ngizoke ngikhulume-ke manje lo moya ulungiselwa kanjani-ke manje? Lo moya unama-rituals a-specific ajulile okufanele ugcinele wona, uwuphakamise ngawo, uwuhlambulule, uwangule ngawo. Lawo ma-rituals lawo they involve ukhambo oluthize lwawo amanono. Kodwa nje before lolo khamba lawo amanono, kufanele kube khona isimo sokuhlungeka kwawo lamanono, because amanono ayaqhamuka emntwini, kuqhamuke leli sayidi lamanono elingxamile, eliyibuzayo ukuthi kwenzakalani kuthina ngoba sasithi nje sizoqala impilo. So lezo y'ngane may'sondela zisondela naleyo mbuzo, naloko kudumala, loko kudangala. Ngesikhathi y'sondela kuwena, impilo yakhe isikhathi esiningi izohamba nesimo sohlobo lamanono oluphethe. So kukhona amanono adumele, adangele. Kube khona amanono azidela, meaning ayebona ukuthi ngeke sikwazi ukuthi sizaleke siphile la esiya khona. Okungcono lamacala esiwabonayo, ngicela ukuthi mina ngiyiwele elilodwa, ngiphindele emuva kwelamathonga, ngisacrifice impilo yami, ngifumbathise wena wele zonke izipho nobuhlakani nenhlanhla kwasethongeni nasedlozini. Ebese wena uyaphuma uye emhlabeni uyophila. Mina ngizophindela emuva ngiyolungisa okanye ngiyovala lento ekhaleleka ngasemuva ezokwenza ukuthi sobabili singakwazi ukuphila masiphuma, okanye sigcine singaphumanga ngisho ukuphuma singafikanga emhlabeni. Niyayibona inhlobo-ke manje zamanono ukuthi seziqala ukuqhamuka kanjani. Kunalamanono lawa amangele angazi ukuthi kwenzakaleni, ahamba ne-confusion emntwini owengamele lowo moya, cause wona abeselindelisa sezoqala impilo kodwa manje somehow akwenzakalanga. Kube khona amanono lawa azidela, aphindela emumva ngokwenhloso, aphindela emumva. Nabo banosiko oluthize abake bagcinelwe lona labo. Ebese kuba khona lamanono lawa othola ukuthi iy'ngane mhlampe-ke ngey'zathu ezithize, phela masikhula sisemhlabeni sibhekana nezimo ey'thize, hlampe kwaphoqa at some point ukuthi u-terminate ingane, okanye kwaphoqa at some point esizukulwaneni senu ukuthi kube khona iy'ngane ezi-terminate-wayo. Anosiko oluhlukile futhi lawo manono adinga ukuthi agcinelwe lona, olungefane nalolu siko olugcinwa amanono aziphindelele wona kobabamkhulu. So i-tricky le mimoya yamanono uma ngabe uzofika emntwini ongayazi, owazi nje
othatha nje ukuthi amanono into eyodwa, ngoba ungagcina udlulela uye phambili ungaliboni ushintsho. Still ilokhu ikhaleleka into yawo umnono la uhamba khona, ulokhu ukhaleleka lo mnono, kanti lo muntu lo wakwenzela akakwazanga ukuthi ahambe aze afike specifically kulolu hlobo lomnono olukwengamele wena. So ijule kakhulu-ke leyo bantwana bethonga, but noma okunye ngingeke phela ngikhulume nge-treatment yonke yomnono ngokuhlukahlukana kwawo, ngoba ngabe sengambula izinto lezi engikhuziwe ukuthi ngingakwambuli okunye. Ngoba kuba khona abantu abasuke bafuna ukuzenzela bona ngale, kanti lento ihambisana nani? Nezandla zomnikazi nomoya womnikazi osuke ephethe leso sipho esikwaziyo ukulungiselela amanono. Emese umuntu ezenzela yena yedwa ebese kuphambana iy'nkomishi. Kuyabe useyabuya usethi omkhulu Gwabini bakhuluma into esingayiboni engenzeki, kanti umuntu usezizamele ukwenza into ekade ngiyixoxa mina ngogcobo nangesiphiwo sami engikwazi ukuthi uma ngikuthinta ngezandla zami ngikukhulekela kube ilento ekufuneka kube iyona, ebese ithathwa omunye umuntu afuna ukuyenza athi ngoba sengiyizwile, hhayi ngizodidiyela ngididiyele, ebese kuyaphambana. So ileso sizathu-ke sokwenza ukuthi ngiyigodle like i-treatment yonke, but asebeke bamhamba umkhulu Gwabini, abamhambayo umkhulu Gwabini bayawazi nama-treatment engikhuluma ngawo. Sike sikwenze nje bebhekile, senze imilingo nje, senze imilingo. Abanye sithi singakasuki ngisho emanzini asiyabonga amanono ukuthi hhayi thina sosibanibani nosbanibani siyabonga sisigcineliwe ukuthi kwahamba ngendlela. So ijulile leyo moya bantwana bethu, ake sifokhaseni kule moya yomnono. Sike sikubheke, sikulungise lokho komnono ngoba kuyazibhlokha izinto ey'ningi. Umnono uyazibhlokha izinto ey'ningi uma ngabe ngampela kuyilolu hlobo lomnono odinga ukugcinelwa, ukulungiswa, ukwelashwa. Uyazibhlokha izinto. Njengoba nje iy'ngane zinenhlanhla zithola ama-gift, ama-present left, right and center uma ngabe zisancane ngokuthandeka nangobusulwa bazo. Uma ngabe wena kodwa uphethe lo mnono ongahlambulukile, lezo y'nhlanhla ey'njalo uzozizwa ngendaba. Konke nje kukudlule nje la. Kukudlule nje la konke. Yini? Yilo mnono wakho osuke ungakahlaliseki, ungakagezeki, ungakahlambululeki. Lo umkhulu Gwabini, le Indaba Media and Podcasting. Ake siqhubeke bantwana bethonga kwi-episode elandelayo, sizazoqhubeka njalo nawo umnono. Sengizongena-ke manje kwiy'gaba ey'thize zawo umnono, nanokuthi eminye iminono ilungiselwa kuziphi iy'ndawo. Kukhona ongalungiseleka mhlawumbe endaweni eyisiziba, endaweni ey'mpophoma, emanzini ahambayo, odinga ukulungiselwa nihambe enze nithola amanzi uthombokala. Ijulile insebenzo eyijulile-ke lezo, kodwa-ke umkhulu uzobuye okunye akuhlephule kuma-episode elandelayo. Ngiyabonga kakhulu bantwana bethonga, Camagwini, Ndawuwe.